Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Udaba ke laphana luthinta abokufika kuleli. Abokufika bancamela ukufa kunokuthi baphindele emazweni abo. Izifika namthwalo kuleli lase-South Africa osukwini layizolo zihambile zayokwenza umbhikisho ngaphandle kwamahhovisi ePretoria. Bebhikisha ngodaba lokudilizelwa imijondolo eseceleni komgwaqo. Le mijondolo idilizwe ngamaphoyisa nezinye izinhlaka ezisebenzisana namaphoyisa. Idilizo lezi zindlu ngey'nsolo zokuthi zinobunuku. Laba bokufika bafika lana ngo-2019 eSouth Africa ke babigcine abanye sebeboshwa ngoba kade belwa namaphoyisa ke laphana wey'ngane zakwethu benqaba ukuthi bagoduke njengoba ubona nasey'thombeni. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacetha wenza okulungile ugcina subscribe kunze bell ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ivideo entsha. Siyithathele, siyabonga.